Asibhekeni bazalwane nansi incwadi kafushane incwadi kaHezekiya chapter 37 sifunda verse 1 sime ngoverse 37 bese siyathandaza bazalwane. Awu haleluya. Sisekuyo into yesandla bazalwane. Alibongwe igama likaJesu. Izolo sibhekile isandla sikaNkulunkulu ukuthi singumcibisholo esandleni seqhawe. Njengabantu abasha lisho njalo iBhayibheli njengomcibisholo esandleni seqhawe bese kuthiwa abanjalo abantwana bokusha ukuthi siyisikhali sikaNkulunkulu sokunqoba. Uma uNkulunkulu efuna ukunqoba uthembe abantu abasha ngoba siyisikhali sakhe esandleni sakhe ukuthi engasebenzisa noma ikuphi la afisa ukusifikisa khona. Alibongwe igama likaJesu. Njengoba sisesandleni sakhe wethembe thina ukuthi singaba yithuluzi angalisebenzisa njengoba singabantu abasha siyithuluzi likaNkulunkulu angakwazi ukulisebenzisa nakulesi sizwe naba ngaphandle uNkulunkulu uthembe thina ukuthi lemphefumulo engaphandle yithi esingayilanda yithi esingadonsa abangaphandle bezosizakala lapha ngoba uma beke basizakala abantwana benkosi impilo zabo ziyoshintsha Bombonga njalo uNkulunkulu wakho ukuthi lokhu ngakushunyayezwa kukhona wangimemezela igama likaJesu ngasizakala. Nasemsebenzini udama liveza leli gama ngoba siyithuluzi lakhe uNkulunkulu. Ngabe isesikoleni siyithuluzi lakhe la afisa ukusebenzisa khona. Uyasebenzisa ngokudweba imiphefumulo uyibizele lapha ebandleni ukuthi ngiyafisa ukuyovakasha kwelami ibandla siyohlanganyela ndawonye. Alibongwe igama likaJesu. Ungenze nje ngoba kunemvuselelo nje ake kukhona ongakaze wa-invite ngisho umuntu oyedwa kodwa uyithuluzi. Njengethuluzi uyababiza abantu babizele ekuphileni ngoba kunokuphila okutholakala kulesi sandla ngoba abantu kumele bahlala kulesandla sikaNkulunkulu abavinjwa lutho empilweni yabo ngoba basesandleni esiphephileyo esandleni sekhaya Singumcibisholo kaNkulunkulu ukuthi ngalo ngathi ngahlasela ngathi uthembe thina. Ngakho-ke kubalulekile abantu abasha ukuthi masibe ngabantu abasha abahlala kulesandla sikaNkulunkulu ukuthi ungalenzi iphutha lokuhamba empilweni ungamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. Hayi ukukhonza kodwa umemukele umenze inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Jesus. Ila ozokubona khona ama result empilo uma unayo uJesu. Muthathe uJesu aphile kuwe, abe yinkosi kuwena. Wethembele kuye kukho konke. Unganciki kokwakho qonda kodwa ubheke njengomqalisi nomphelelisi wakho konke. Singabantu abasha singahlehlele emuva. Uma kuwahlehlela thina igeneration ezayo iyoduka uma kusidukile thina. Kodwa kwethu kufuna uNkulunkulu manje ukuthi nasi siyobadlulisela lo mlayezo bewuthola uphila futhi ume kahle uNkulunkulu ngoba sehluleka siyodlulisa siyofida into ekabi ey'nganeni ey'landelayo bedide ukuthi ivangeli liphilwa kanjani lihanjwa kanjani uma ulahleke thina kodwa masingalahleki kulesi sandla esinamandla njengomcibisholo esandleni seqhawe banjalo abantu abantwana bokusha sinjalo bazalwane uthe ekuseni funa moyibheka uyibheka ukuthi ngiyiqhawe mina Moyibheke esibukweni sakho ukuthi mina ngiyiqhawe uNkulunkulu wethembe mina ukuthi ngiyithuluzi angalisebenzisa ukushintsha abantu. Wena onamandla okushintsha ikhaya lakini, wena onamandla okushintsha ibandla lakho ukuthi ulenze libe ngcono, wena onamandla okuthi ungashintsha umphakathi wakini. uNkulunkulu wethembe wena, wethembe wena uNkulunkulu wethembe wena. Noma ungayibukela phansi noGideon wayengayiboni ukuthi uyiqhawe, bathi mabheka bathi Gideon qhawe linamandla. Wathi mebheka uGideon uthi mina ngiyiqhawe, uNkulunkulu washo ukuthi uyambona ukuthi iqhawe noma engayiboni yena, ngoba kukhona izinto inkosi eyivalele ngaphakathi kuwe. Wena uyiqhawe, uyithuluzi kaNkulunkulu ukuthi engakusebenzisa kulesi sizwe. Ungayibukeli phansi. Alibongwe igama likaJesu. Sifundele inceke yenkosi egameni likaJesu. Incwadi kaHezekeli 37 siqala verse 1. Yeah. Isihloko sithi isigodi samathambo omileyo. Verse 1. Isandla sikaJehova sasiphezu kwami, sangikhipha ngomoya kaJehova, sangibeka phakathi kwesigodi, sasigcwele amathambo. Wangidlulisa kuwo, ngawazungeza, bheka ayemaningi kakhulu ebusweni besigodi, futhi bheka ayomile kakhulu. Wayesethi kimi, Ndodana yomuntu, lawa mathambo angaphila na? Ngathi, Nkosi Jehova, wena uyazi. Wayesethi kimi, Profetha phezu kwalawa mathambo, uthi kuwo, nina mathambo omileyo, zwanini izwi likaJehova. Isho kanje iNkosi uJehova kulawa mathambo ithi, Bhekani, ngiyakungenisa kini umoya, niphile. Bonke igama likaJesu. Ukuthi isandla sikaJehova sasiphezu kwami. Uthi ke sangikhipha ngomoya kaJehova sangibeka phakathi kwesigodi esasigcwele amathambo omileyo. Alibongwe igama likaJesu. Ukuthi isandla sikaNkuluNkulu simele amandla, isandla sikaNkuluNkulu simele ukukhulula, isandla sikaNkuluNkulu simele ukunqoba, isandla sikaNkuluNkulu simele ukuphilisa. Alibongwe igama likaJesu. Amen. Ukuthi uma isandla sikaJehova siphezu kwakho unamandla okwenza konke. Alibongwe igama likaJesu. Jesus. Kuyozwakala wena usho ukuthi namandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo. Hallelujah. Ngoba amandla uwathola phezu kwalesi sandla esuke sikuhola sihamba nawe. Alibongwe igama likaJesu. Uthi ke kwenzeka abantu Isandla sikaJehova sasiphezu kwami, sangikhipha ngomoya kaJehova, sangibeka esigodini sasigcwele amathambo ayomile kakhulu. Lawo mathambo ayesengenathemba, ethi wabheka noHezekiya engaboni okuhle okungavela phezu kwalawo mathambo, angaboni akukho kuhle ayithi mayibheka ekubona okungenzeka phezu kwamathambo. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu Hezekiya namathambo asengaphila na? Jesus. Uthi angazi kuwe Nkosi. Uthi profetha phezu kwalawo mathambo. Biza ukuphila phezu kwalokho okubonakala kufile. Hallelujah. Hezekiya wasoka neprofetha phezu kwamathambo. Ayebonakala efile. Engenathemba kungekho kuhle okubonakala kungavela kuwo. Ingekho nento ethi beyibheka iveza ukuthi kungaba khona okuphila ngoba ayesome kakhulu lawo mathambo. UHezekiya wayibona ukungaphili kwamathambo kodwa uNkulunkulu wayibona impilo kuye. Jesus. Ngoba uNkulunkulu akapheli njengokubona kwabantu. Thina singabona amathambo omile kakhulu kodwa uNkulunkulu wabona ukuphila phezu kwamathambo. Alibongwe igama likaJesu. Uthi esigodini samathambo omileyo phakathi kuwo. Ungathi ungamemeza ukuphila phakathi kwawo. Uthi noma ungaba phakathi kwesigodi samathambo omile kangakanani, othi mawabheka wezungeza ubona ingekho into eyenzakalayo enhle empilweni. empilweni yakho kodwa biza ukuphila phezu kwempilo yakho profetha phezu kwawona mathambo uthi mathambo zwana ilizwi likaJehova mathambo phila Haleluya uthi isimo asibona sifile phezu kwempilo yakho esingenathemba memezela ukuphila phezu kwaso ngoba izwi eliphakathi kuwe linamandla linamandla izwi elivalele kuwe linamandla ukuphohloza iminyango evalekile izwi elingaphakathi kuwe linamandla okusiphula izwi elinamandla elifanele kuwe Haleluya. Okwakuthi uvula umlomo uprofethe phezu kwempilo yakho. Profetha phezu kwesimo sakini. Profetha phezu kwebhizinisi lakho. Profetha phezu kwakho konke, phezu kwempilo yakho. Profetha phezu kwabantwana bakho. Biza kuhle phezu kwabo. Noma bengenzi kahle kodwa memezela kuhle phezu kwempilo yakho siyaprofetha sibiza amandla phezu kwamathambo omileyo esigodini samathambo engenalutho kodwa bese simemezela ukuphila Haleluya. Awutholi ngoba kunesandla esiphezu kwakho Jesus. Kunesandla esiholayo kunesandla esikunika amandla okumemezela ukuphila uma wamemezela amandla kunalesandla yonke into iyenzeka ngoba kukhona ohamba naye kukhona okwethwalayo kukhona okwetshathayo ujehova igama lakhe Haleluya. Othi wamemezela phezu kwesimo profetha phezu kwamathambo omileyo profetha profetha Uzukuphila. Ungagive up, ungagive up. Uzukuphila. Noma uthi usulele phansi. Voko ithintithe. Bese ubiza ukuphila phezu kwempilo yakho. Ukuthi wabukile amathambo wagive up. Wathi ayikho into engenzeka. Hey, uvuka uyithintithe bese uyaprofetha ukuphila. Awukwazi ukulala phansi vuka uyithintithe ngoba kunesandla esiphezu kwakho kunesandla esiphezu kwakho ngiyo le incwadi ka-Isaya ithi vuka ukhanye ithi arise and shine vuka ukhanye ngoba inkazimulo kaJehova iphumele umfoka khanye arise and shine vuka Arise and shine. Vuka. Ngoba inkazimulo kaJehova iphumele wena. Uma inkazimulo kaJehova ngeke yaphumela wena bantwana benkosi. Inkazimulo ihamba nefavor. Uthi ufike iminyango ivulekele ngoba suke sekunesandla ohamba naso. Kulesi sandla bantwana benkosi ungena lapho kuthiwa kungena khona, uphume la kuthiwa kuphunywa khona. Abantwana benkosi kukhona isandla esiphezu kwakho. Kukhona ohamba nawe. Kukhona umzulezi ngasemuva nangaphambili wasebeka isandla sakhe phezu kwakho babeka inkosi kunesandla siphezu kwakho vuka ukhaya vuka ukhaya ngoba inkazimulo kaJehova iphumele wena arise and shine arise arise and shine vuka ukhanye nabo abagcine balele phansi bayamangala sukhanya bamangala usushayina ngoba benkosi yini indaba ilesi sandla esicaphunayo sikubambe sikuphakamise sihlalise namakhosi sinjalo lesi sandla sikulanda usehlane ulahlile uthi ngathi ungabulawa izilwane zasendle kanti lesi sandla sikulala sikukhiphe imvini siyokwenza ube inkosi lesi sandla lesi Lesi sandla sikulande kube nenhlekisa sikwenza ube ngcono. Lesi sandla sikulanda kwi-background esekhaya engekho kahle sikulande sikuyise endaweni engcono sikwenza ukhanye. Lesi sandla vuka ukhanye, vuka ukhanye, vuka ukhanye, ngoba inkazimulo kaJehova uphumele wena. Vuka uyithintithe ukuthi washayeka endleleni yakho yokholo. Vuka uyithintithe uhambe kusaqhubeka ukuthi wabona impilo ingenzeki lutho kungekho okuhle okuvelayo. Vuka uyithintithe, kukhona okuhle okusengenzeka. uJehova uthembe wena. uJehova mayibona wena ubona ikhaya. uJehova mayibona wena ubona okuhle okungenzeka ngawe. uJehova mayibona wena ubona abantu bengasizakala ngawe. Wena uyithuluzi lakhe. Vuka, vuka, vuka uyithintithe, vuka uyithintithe ukuthi intoni eyalahleka phansi ukuthi abantu bakurejecta. Vuka uyithintithe. Arise and shine. Vuka, vuka, vuka uyithintithe. Vuka uyithintithe. Vuka, vuka uyithintithe. Vuka uyithintithe. Vuka uyithintithe. Kukhona okuhle okusengenzeka empilweni yakho. Kukhona ukukhanya okusengenzeka empilweni yakho. Arise and shine. Vuka ukhanye. Vuka ukhanye, vuka ukhanye. Arise and shine. Arise, arise and shine. Vuka, vuka uthintithe kukhona okuhle okusebenzeka ngawe. Inkosi bethembile meyibheka ihleze emazulwini. Ngicabanga okuhle ngempilo yakho. Uthi nginemicabango emihle ngawe. Ngimicabango enginayo ngawo siye kubulala. Kodwa ngiyokuphumelelisa. Kukhona ohlezi emaphakadeni abona kuhle ngawe ukuthi usengakhaya. Arise and shine. Vuka. Angazi udlulaphi, angazi ubunzima odlula kubo, angizazi inhlupheko odlula kuzona, angiyazi imizamo yakho ingakanani, kodwa ngithi vuka ukhanye ngoba kunesandla esiphezu kwakho. Inkazimulo kaJehova iphumele wena. Uma inkazimulo kaJehova mekuyaphumela wena, ayikho into engakuvimba, ayikho into engakubamba. Awubambeki, awuvimbeki. Abantwana benkosi, noma yini evimbayo iyashibili, ayikho into engakubamba uphatheke. Uma inkazimulo kaJehova isikuphakamisa, bazalwane, ayikho into engavimba isandla sikaJehova. La uvule khona yena, akekho ongavala. Ngikavula vula amaqathana angavali umuntu. Angiwazi amathambo othi uma wabheka uwabone omile kakhulu empilweni yakho, kodwa ungakubiza ukuphila phezu kwamathambo. Ungakubiza ukuphila, ungakubiza ukuphila, ungakubiza ukuphila. Ubona kuyi-career yakho ungenzi kahle, umemezele ukuphila kuwe, umemezele ukuphila. Ubathi uyazama imisebenzi ingaveli, kodwa memezele ukuphila kukho. Ungagive up, ungalilahli ithemba, ungaze uyibukele phansi. Khuluma kuhle ngawe noma uyibheke esibukweni besimemezele kuhle phezu kwempilo yami noma ngingakafiki, kodwa uyamemezela. Sithe ekuseni siyanqonoza size sifulele, silokhu silokhile kuze kube khona ovulayo. Kuthiwa ongqongqozayo uyavulelwa. Bantwana benkosi, asiyeki ukungqongqoza. Ukuthi uzamile izolo novuka namuhla uyithintithe ushone khona. Asiyeki, asiyeki, asidiki la, ngoba kukhona la sifisa ukufika khona, kukhona la kumele sifinyelele khona. Angeke safinyelela silele phansi, ngeke safinyelela singenzi imizamo. Kuyazana, kuyazana, sihluleke sizamile, siphinde sibuyele sishone khona. Ukuthi uzamile ushaye uphinde ushone khona, uyoze umamatheke, kuyoze kufike injabulo, uyoze uhleke nawe ngelinye ilanga, wehle inyembezi zenjabulo. Nehubo lokubonga, nehubo lokuyidumisa inkosi. Vuka. Arise. Vuka uyithintithe. Qala phansi ushone khona. Vuka uyithintithe, vuka, vuka uyithintithe. Vuka uphokophelele. Kukhona okuhle kusengavela. Inkosi mayibheka wena ibona okuhle kuyenzeka. Inkosi ibona okuhle ngawe, ngawe ibona okuhle. Inkosi nemicabango emihle ngawe. Uma ibheka wena ibona into ezinhle ngawe. Ngoba kufuna umbuso wakhe, ithi funani iqala umbuso wakhe nokulunga kwakhe. Bese ethi khona konke lokho okunye kuyonezelwa nini. Asiyeke ukuyifuna inkosi. Silokhu siyifuna inkosi iyawunezela konke izidingo zethu nezifiso zethu. Asiyeke ukuphokophelela emzameni alibongwe igama likaJesu. Ungayekeli into usuke wagive up. Usuke wagive up walala phansi. Wayithela kanti kukhona ongakakudeli. Ukhona othi uma uvuka njalo ekuseni ethi meyibheka abheka abone okuhle phezu kwempilo yakho. Ukhona okwazi kangcono ilo mdala kunamalanga. Yeka amathambo owabhekayo uma wabheka wazungeza. Uthi uma ubheka ngapha ubona amathambo omile. Uthi uma uyibheka iy'nkathazo zikhona ngapha. Uthi ubheka ngapha umsebenzi awukho ngapha. Uthi uyabheka bathi uyazama kukho okuhlanganayo. Nokuthi athi usukuhlanganisile kuvele kuhlakazeke ungazi ukuthi kuphumuke kanjani. Uthi uyawabheka onke lawa mathambo uhleli phansi uvukile phakathi kwamabili ubona ukuthi ayikho into enhle ekhona kimi kanti kukhona ocabanga okuhle ngawo. Lo mdala kunamalanga. Prophet biza ukuphila phezu kwalawo mathambo. Uthi noma usibona isimo wena ukhuluma ukuphila phezu kwawo. Uthi uyibona izinto ingahambi kahle kodwa uthi uma uyibheka uthi ngiyanqoba mina ngoNkulunkulu. Uthi mina ngingonqobileyo. Uthi uma ubheka konke uthi mina ngingophumelelayo. Usho ungakaphumeleli lezinto uyibiza ngomlomo ziyoze zenzeke. Lokhu uyimemeza, lokhu uyibiza uthi noma uyibona impilo yakho ungakaphumeleli kodwa biza ukuphumelela phezu kwakho. Biza ukuphila phezu kwamathambo omileyo. Ngiyobona ukuphila kuhlangana lithi iBhayibheli kwahlangana amathambo kwaba khona ukuphila. Kwahlangana ithambo elinye nelinye. Uthi bekade kulahlekiwe kudliwe isikhonyana. Kuyabuya kuphindiwe izinto ezaduka okumele zibe ngezakho ziyabuya noma zahamba iminyaka engakanani kubuya okwadliwa isikhonyane kusuka ithambo elilapha lihlangane nethambo elilapha ngoba kubuya izinto ezadliwa isikhonyana buye seyiphindaphindile mayeke mayeke uprofeta phezulu kwethamba mayeke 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 ungayeki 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 vuka uyithintithe vuka ukhanye ukhona okuthandayo ilo nkulunkulu ukhona okuthandayo ilo nkulunkulu uyakuthanda lo mdala namalanga cabanga kahle ngawe cabanga okuhle ngempilo yakho Wagive up. Wayekile. Vele impilo inzima ngaphandle. Kodwa ngikhona ucabanga okuhle ngawo. Impilo iyenyukela. Laba baphumelela uma babuza uhambo lwabo kokutshela kwakungelula futhi. Size sibe la sikhona mohle sinabe kuchazele ngaqalaphi nempilo kuze kube la engikhona. Wena ubona isayidi elihle kodwa unemhuzuko adlule kuyona. Uyombona seposta eposte okuhle kanti kunemhuzuko angeke ayiposte ku social media. Ngoba kunala adlule khona emzimeni obukhona. Nawe uhambo lwakho besandlulisa lapho dlula lapho. Inkosi ikwethembile. Lemigudu ondlula kuyo neyikhinsi odlula kuzona. La ubhinjilika khona inkosi ikwethembile. Ngoba kukhona la ikuyisa khona. Ungagive up, ungagive up. Ungagive up. Ungagive up ngoba inkosi icabanga okuhle ngawe. Kukhona okuhle okusengavela ngawe. Ngoba isesikoleni akwenzeki kahle kodwa inkosi ikwethembile ungayeki. Qhubeka uzame. Uba thina sizama ubona ngathi kuyafeyileka, qhubeka uzame futhi. Kuyoze kulunge. Qhubeka uphokophelele ungayeki ungagive up. Inkosi inemicabango emihle ngathi abantu abasha inkosi iyasithanda. Siyizikhali zakhe zokunqoba. Siyithuluzi likaNkulunkulu angalisebenzisa ushintsha umhlaba, ushintsha izizwe. Ungagivaphiswa ngamathambo owabhekayo. Ungagivaphiswa inselelo nemiqansa odlula kuyo nameva owanyathelayo. Uthi nawo ameva ngiwanyathela. Noma ebuhlungu kodwa ngihlule kuwo. Nkosi kukhona la izokwezela khona ngaphesheya. Kukhona inkosi la izokwezela khona ngaphesheya. Umuntu ongashintshi ikhaya lakubo wena. Nguwe musu kuzenyeza musu kuyibukela phansi. Ungayibukeli phansi zethembe. Zethembe noma uyibuka uzethembe noma uhamba uzethembe. Uhambe ngeconfidence. Ngoba kukhona ocabanga okuhle ngawo. Abantu bebekubheka becabanga ihamba kahle kanti uyazi ukuthi hayi i-confident kuphela bafowethu. Akuhambi kahle. Inkosi kwethembile. Ngoba ungavumeli ukufana nesimo sakho. Profeta kuzokuphila phela yakho. uNkulunkulu kwethembile la kubeke khona wethembe wena. La emise khona inkosi yethembe wena. Kuleli khaya inkosi ekubeke kulo yethembe wena. Kulezimpi zakhona inkosi yethembe wena maprofeti kuphila. Phekwa lemindeni noma nithiwa ukuthi inkosi ibeke wena ukuthi kukhona okuhloga kwena ukuthi prophet uphila. Inkosi yebeke ibeke wena ithembe wena. Ikuthembile inkosi ngoba isandla sakhe siphezu kwakho. Isandla sakhe siphezu kwakho. Kunesandla sikaNkulunkulu esiphezu kwakho. Ukuthembile uNkulunkulu. Ukuthembile uNkulunkulu. Ukuthembile lo mdala kunamalanga. Sime ngenyawo siyathandaza. Sesiyathandaza. Ngicela mfundisi bangethe uzosithandazela ncike inkosi.